Close. How are you guys? Cape. Silive. Silive. Ngiyabonga. Awulosidinga ufake esikhwameni suphela ikhali. Nina hayi bandla ngisho. Acabangeni. Batshale basenda imali uTikTok kanti lo. Sendani imali. Sendani imali. Mina nimsendele iGalaxy bandla usisi. Amashumi. Sezweni. Malini? Noma 2000 obuwena. No manje. No mu 2000. Just because. No mu 2000. Sipheni madoda. Nizokwazi yini? Lezi izikhwama zethu. It's fine ngoba sovulokho esiwa. Do you speak French? We angikwazi mhlawumbe ube ngiyakwazi. Abe ngayikhuluma. Nathi namba siyabona. Mina I'm not a dessert person, hey. The only thing I eat is dessert or ice cream. Yeah. Ezweni kuphi? Ezweni la ngikhona faka 2000 qam. Ezweni la ngikhona. Ngikwazi ukudisclose location yami. And phela maswazi la ngikhona uningi ongakwenza. Mina ngicela ukushitha nawe futhi. Alright, bank details. Ngithembe ngiqala sizofaka. Phela kufanele ngithembe. Thank you, Sisi. I don't think I should trust. I don't think I should trust. Ngiyabonga. I don't know. I saw Balito. No. Kaze ngakude neBalito. Kaze ngakude neBalito. Abantu assume ukuthi ngiseBalito. Assume I'm wrong. Let's have some popcorn. Asiqolele. Baba shuthi kanjani? Ngamnandi kabi. Ayike ngiphatha popcorn. Unumber 1. And Ujwayele ukubuka ama-movie vele baba endlini? Netflix and chill. kade ngihalela lapho like 2 weeks ngile ngubuka nje endlini ngikhaya ukuthi ngifana futhi emva kwenzeni ngabi nawo Angikuthandi ke lo macro ngathi ngazenzela kanjani. yeah umnandi and uspice kahle Uyawazi uyashuthi
Ngicela nimsendele iGalaxy ushudu. Galaxy please. Otherwise ngiyanishiya. Saludos desde Mexico. Mexico. Uwanzelaphi? Mexico, I mean, Tutu. Tenada. Look on his papa. Tutu now right? We're quits. We're calling him some low. We're going to manage local. Ngicela anisiza ngani ngane ngathi yibona. Can I take you out? Ngi-out namanje. Wakithi? Only if you knew, ne? Wena first Mnandi bese dessert. ngiyakubonga. Angidli dessert. What? Ngidla ice cream kuphela. What? Angidli cake. Angizidli ezinye. Mnandi. Yeah, ezinoshukela. I have a sweet. I don't have a sweet tooth. I have a sour tooth, and I like hot things. Into noshukela andizi. Uphatha ngathi dessert. Manje uyingazi? Send the address yakho ngizokulethela yami dessert. Ungaphatha ispoon phela. Ayadula mate. Ngikho sawushaya ngani shit. Okay, nishara noba. Awuthola ngoba Mina. Akhosi tekuthe ngisengalunga yakhe. Shuthi yadayika asange sendethi manje. Bike kade unaphuzile. Hayi. owodwa sisina. Owodwa. Nabe mufo. Umnikisa phela i-M just means sweet. Oh wow. So mina umgomo. Mina umgomo uyangihlukumeza manyambozi. Already ngiyafunda la ekhaya. Ngibambele ba. Yebo celile shem kumnandi kini ungekho. Wayithona usubamba iphepha lo. Oh, okay. Alright. Akayizwa. Ngoma ngithetha nje. Cabanga. Wabala ngezandla phezulu. Uyakhanga. Ayibo, it's the futhi mina uyazi ukuthi Keep it. Lutela. Uzama i-defense. Uthatha isikhathi eside bokuthamba. Lapha uyawudinga ama-jeans lawo. Yeah. Angazi ungiphansi. Sazi kanjani? Uthathe lo wodwa esashuka la. Akhil. Utholile usweet? Yebo. Suzosinda ngo. Oh, ngibona uhlakanipha lo, ukhombisa uhlakanipha kwakho ngokuthi. Ngiyahlanya sometimes. Ngiyahlanya sometimes. Sometimes hayi njalo. Amavela kancane. Ebusuku Nami ngizolamba. Sengilamba for the real. For the real. ngisho ukudla uzokubona la. So ngithe leave. January.
Ngisho manje mina ngisho namhlanje. No, vele mina nginayo ke nami nginayo. Nami nginayo. Ilapho Home Affairs. Hayi yami isekhaya. Bangilindile balinde Yami isekhaya. Ngiyonza nami. Uzama wasenkandla mina ngiyoyenza ngikhosi. Inkandla. Okay, yes. Cala zonke Shaya ke manje. Siphethe Manje. right about. Umtholile udriver? Yes, Into engayishayela. ukuthi what time he can start nominate myself. Hawu. So onento Hawu. Kanjani amantombazane ayanyanyisa? Okay, ngiyawuvula mina wami. Yezwa manje. Ngiyawuvula wami manje. On there. Na, uyabona lo. Nje. Hayi awuzwanga kahle. Benenkinga ezincane wena olunge nje Ngathi yangani. awuzwanga kahle. Twice. Twice. When I said twice. Was of course in the paper inkomo ezo-24 mawunazo zilethe kaMkhize. Bani score? How are you? Do you speak English? No yo. Cela ukubuza ubani isikole. Me no speak English oh. Sithi to new. Unil. But sebezokora manje. Phezwabo. Sesithi 1-0 iPirates yashawa. Oh, ama-penalty guys, sorry. Ubelibonile Bazoshaya iPirates. Imasinenhlanhla osokutshela isikole kusale kwenziwa ama-highlights la no-VAR. Abona ama-highlights, ama-penalty. 4-5, it's 4-5. Ishaya iPirates njengoba kade ngisho. Angiqamba manga. Hayibo. Ishayiwe. Ngikutholile njengami impela. Can we be friends? With whom? With whom? However, yafunza Ufunzani? ama-blueberry. Dudu wezintombi ezinhle. Washa kuthiwa Dudu angithandi wena ngithanda isingazi. Nini lo basket yangena emakethe. Iy'ntombi ezinhle. Ngishilo kodwa Ngiye ngazi uba kodwa ngiyibona khona. no laphana bengavezi No, but ngathi before they got to penalties, I foresaw. Before they got to penalties. For seeing, I don't need glasses because I see beyond. Ithi click to receive. Isilungu ke lesi. Isilungu ke lesi. Yabona Ndika manje ke ubuyele esikoleni ke manje. Hayi fanele ubuyele ngempela. Ijuice njele na. Babukeli. Oh no, I got it. Yes, I got this. You got it. You got it. Yeah, You got it. Look at the friends. You got it. Celebration. Thank you, girl. Ubuza nayo. Izandla beshibile. Shithi kahle kahle vele zinjalo sidala izandla. Ayizinjalo. Beshibile ke. Aba. So
Ayile impela